Sanibonani bangani bami emakhaya. Namhlanje ngizonifundela incwadi yami. Ngiyathemba nikuthokozele futhi nikulindele lokho. Incwadi esizoyifunda namhlanje ithi Hayi cha. Hawu inja sawubona. Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila. Uqhamukaphi? Ngizwile ukuthi uzofunda indatshana ngase ngithi ngiyayithanda indatshana nami ngifuna ukuzwa. Kulungileke. Hlala nawe ulalele njengabangani bami basemakhaya. Hehe ngiyajabula. Sesingafunda bangani nikulungele? Hayi cha. Ngomsombuluko uDudu uvuka uyathimula. Ethiya! Ikhanda lakhe libuhlungu. Uphuma esikolweni uze ekhaya namhlanje, kusho u-anti, engathi ungenwa umkhuhlane. Hayi cha! Ngifuna ukugibela isihlahla somnganu namhlanje, kunyipha uDudu. NgoLwesibili, uDudu uvuka uyathimula futhi. Ethi! Ikhanda lakhe libuhlungu nomphimbo wakhe uyaluma ngaphakathi. Hmm, uphume esikolweni uze ekhaya futhi namhlanje, kusho u-anti. Hayi cha, ngifuna ukudlala nabangani bami, kusho uDudu ekhwehlela. NgoLwesithathu uDudu uvuka wathimula kwaze kwaba kathathu elandelanisa. Ikhanda lakhe libuhlungu, umphimbo wakhe uyaluma. Ngaphakathi ikhala lakhe livuza amafinyila. Kuzofanele uhlale ekhaya namhlanje. Kufanele sikunakekela uma ugula, kusho u-anti. Hayi cha, ngifuna ukubumba onodoli emfuleni, kukhononda uDudu. NgoLwesine u-anti uya eklinikhi. Ubuye nemithi ayiphathele uDudu. UDudu ulale ubuthongo obumnandi. Ubengafuni ukwenza lutho. NgoLwesihlanu uDudu uvuke engcono kakhulu. Akazange athimule. Ikhanda lakhe belingekho buhlungu, umphimbo wakhe bewungalumi ngaphakathi. Ikhala lakhe belivuza amafinyila kancane. Hmm, kusho u-anti. Elinye ilanga lokuhlala ekhaya futhi. Hayi cha, kusho uDudu. Ngifuna ukuyodoba nam namhlanje. NgoMgqibelo uDudu uvuke wagxuma kodwa. Ngiyaxolisa Dudu, udinga olunye usuku lokuhlala ekhaya. Ukhumbule ukuthi siyakunakekela uma ugula, kusho u-anti engahleki. Hawu cha! Kuthetha uDudu. Nginezinto eziningi kabi okufanele ngizenze. UDudu uvuse u-anti wakhe ekuseni ngeSonto. Namhlanje ngizogibela isihlahla somganu. Ngizodlala nabangani bami. Ngizobumba onodoli futhi ngizoya kodoba nomalume. Etshela u-anti wakhe. U-anti wanqekuzisa ikhanda. Wamamatheka. Hayi cha. Ifundeka kanjalo-ke indaba yethu namhlanje bangani. Ngiyathemba niyithokozele. Wena inja uyithokozele yini indaba yethu yanamhlanje? Hethi! Awu, uDudu sengithelele nami ngathi sengiyathimula. Hawu phephisa inja. Kuyomela ulale endlini ke nawe. Awu ngeke ngifuna ukulalela izindatshana zakho. Ngiyabonga ibimnandi indatshana yakho. Siyabonga bangani. Salani kahle.